Ngizwe Mchunu macengwane sibonile ukuthi isilo sikubekile ukuthi ube upresident wamabhinqa. Into esimangaza iyodwa ukuthi sonke lesikhathi yonke leminyaka uhamba lamacala obuwahamba ubungabonakali ukuthi kumele ubekwe ube upresident wamabhinqa. Kulungile ukuthi siphi leso sizwe leso asisazi kodwa kulungile akunankinga ngoba usubekiwe. Lena yenza ukuthi mabe sekusondela izikhathi zokuthi kuvotwe bese uyabeka wona kuthiwa yiba upresident wamabhinqa. Yini wona ayikho imibuzo oyibuza yona ukuthi mhlambe yini lesiyenza ukuthi uzobekwa. Siyacela ke macengwana awungabi imbuka. Awungabi imbuka kungabi ukuthi mhlambe khona into osuthenjiswe yona ukuthi woza ngapha emabhinceni kuyaba kusasa usuthatha amabhinqa usuyahola usuwaholela ophathi usuthi awahambe yovota kwagogo. Asifisi ukuzwa lokho kuyoba into embi eyokwehlisa isithunzi sakho njengensizwa besiyazi ukuthi iyaseka umsholozi. Sekuyoba buhlungu kuyoba into embi kuyobe kukhomba ukuthi kwawena nje ubudoda bakho awubumelanga awubanga indoda. Kodwa siyakwethemba ke macengwane ukuthi mhlambe ikhona into engcono ongasenzela yona. Sicabanga ukuthi ungathengeka kalula kanjalo ngaleyo ndlela. Kodwa iyamangaza ukuthi kudala ulwela amabhinqa. Kudala ulwa. Uhamba amacala ubungakufihli ukuthi wena upresident wamabhinqa uma uhamba amacala obuwahamba. Bebekuphi laba bantu? Sonke lesi sikhathi uthole kanzima udonsa kanzima bebekuphi? Umsholozi weza wazokweseka enkantolo. Angicabangi ukuthi njengamanje kufuna bekhona wena into sayifihla. Enye into uma uyindoda nje akufuna ushaya lento ekuthiwa i-flip flop. Into ibe right mangabe ivuna wena mayingavuni wena ingabikho right. Wena bekufuna ube umuntu wokuqala ozophumela obala mayithi umsholozi mina ngiyale. Njengendoda okudala uwa nayo. Ungambuki. Kufuna ube indoda nje yokuqala eyaphuma yalandela umsholozi. Kukancane ukuthi umsholozi engasuka ezenkantolo azomela azolalela icala lakhe azokweseka. Uyabo kukancane ukuthi umuntu ophila emhlabeni engathola lelo thuba elinjengalelo. Uyabo. Yes nawe ubumeseke izikhathini eziphambilini. Njengendoda ubuvuka nayo. Musu ukuzokhohliswa ngento engeke ungakhohliswa ngento engeke. Akekho umuntu obengakubona ukuthi wena mhlalulwela amabhinqa. Manje sekuthiwa upresident wamabhinqa. Kulungile ke mawuthi bakunika isikhundla thatha leso sikhundla uze nasekhaya amacengwana. Mabekunika isikhundla nje ungashinqabi. Sithathe nje ngoba sebekunikile wasemukela woza nasekhaya. Mawukuthi uthengiwe ke kuzoba nzima. Kodwa ke silinde sibuke sithule kodwa sibhekiye khona siyizwa hayi ukuthi asibone sibhekile. Yazi ukuthi into enjengalezo siyibhekile. Awenza ubulungiswa ndaba ezitha. Yenza nje ubulungiswa yenza izinto ngendlela eyiyo. Siyabonga kucela mina umacekeceke nama MK amanye.